No, there's a bit of an echo. It sounds like you're either using headsets or you are... All right. Yeah, okay. Carry on. Mina wemfukahlophe. Shuthi into izimali ngwenze beshothi manje inde kakhulu. Okay. Mina ke angilobolile phela lo muntu ke sengiyalobola ngembesa. Sengiprocess ukuthi ke itsotsi ayibeke imali khona izoshada. Kwaba ukuthi ke ilale inkampani ayisebenzela yavele asikhatha off yathi ayiyastilisa. Sadinizwa sahlala itsotsi ibhaquza. Hey. Futhi umama lo usebenza kwezinto amakampani enkulu nje enama truck nje yabo. So ke lila ngangibuza sabu ungakwazi ukushayela la ngisebenza khona. Ngithi mina ngoba ngifuna umsebenzi hayi ngingayi. Athi ngimnikeze CV ayisivile imnikeze. Ayingifonele. Futhi nje ngalo ngize ama interview vele nginikeze i-truck nginikeze ama-routes ngisebenze kube mnandi hayi. Sebenza itsotsi ihole hayi sekumnandi seyipredina seliyathenga nokudla endlini kumnandi. Hey kanti wembabu. Futhi mina sengithola ngomunye usisi wangaphakathi usedlamini uyazi ukuthi waqashwa kanjani. Ngithi mina hayi ngihambe CCTV. Uthi hayi nami ngaqashwa ngendlela lo muntu lo waqasha waya lokuzana nomuntu wakakho. Athi mina ngeke nama ngeke ube angifuni. Athi hayi nami ngangena nje ngoba sixabene naye wangicika ngoba usefuna njalo. Hayibo. Ichuluke mfethu ubone uchuluke ngisho ikhwapha. Ngeke kuyena ema-office ngithe ngeke mama kunento engiphatha kabi. Esengiyitholile ukuthi sengizwile ukuthi wena wenza kanje nale tsotsi ngoba ngiyayibona nendlela engithitha ngayo hayi ngithitha nje hayi ngazuthi ngukhiki. Athi uyithola ngubalo ngithi mina uyena oconfessile. Athi uyaxolisa ucela ukuthi sikhulume sasendlini athi mina ngeke ngisakwazi nokuyilinda sendlini ngiyayishiya wale truck. Yabo. Yeah. Maybe endlini afika ashathi hayi uyaxolisa wakwenza lokho uyakuvuma ngoba wayebona isibeka ngiso ngithi mina sungaze akunaleyo kumbuzo umuntu lesi kangaki. Awukezanga awusazi nathi uzothini. Athi hayi bekwenzeka nje mefuna. Yo ehlophe mfethu. Awona labo abantu abayethatha imphefumulo abantu esifazana ngingabasoli kodwa ngazi ba. Lapho isiza wena. Yosha. Usuku lomshado selibekiwe. Awe ma kodwa phela kubuhlungu guys. Kubuhlungu kodwa kancane thina la kusebenzela yini. Wenza kanjani mfowethu kwaqhubeka kanjani? Hayi ayingeke mfethu ngacela thatha amasaka akhe mfethu aphindele kubo khansele yonke. Uchaza wami ngeke ngikwazi. Athini seyochaza mfethu. Awe ma. So it ended. Ayikwaphela kanjalo mfethu. Umsebenzi manje. Ayingawushiya mfethu ngeke ngikwazi ukufocus lapho ngoba le route okumele ngiyekuyona ngizange ngisayisebenza ngalula ngabe nje ngahamba straight. Kaphuza hlamba amabhodlela awu5 ngalula. Awe ma. Akoloko. Sayiphephisa mfethu. Lethi samhlungu kuyena lona manje. Hey. Yeah. I think it boils down to ikhola yethu yokuqala siyitholile ukuthi kwesinye isikhathi you must trust in God. Kunabantu abangakwazi ukuphila ngaphansi kwengcindezi. Abafuna quick solution, quick classification, and they would do whatever it takes. Doing whatever it takes to kwesinye isikhathi ungazubulela umuntu ngenxa yemali or ungazuthatha isibhamu uhambe uyoyirobha imali if you do whatever it takes. Kodwa ke uNkulunkulu ke emuhle njalo hayi. Sengiye truck sengike ma truck nomsebenzi no right ke right and nalokho na futhi u right futhi. Bani. Abaqhubeke nalo. Isemali sibheke ke so. Hey! You are not helping Maritzburg space out. Sin City. Let's not forget the intentions of this woman. They were good. Good intentions.